Alright, saqala sangena sanibonani, ngithemba wonke umuntu uyaphila. Kwelisula namhlanje ngicela ukunibonisa ngomsebenzi we-distributor. I-distributor yethu esizonibonisa yona maciko amahle namhlanje. Kulabantu abangicelela ukuthi ngibabonise ukuthi kwenziwa kanjani malunga ney'nhlelo ze-distributor. I-distributor yethu esiyisebenzisayo esizonika umfanekiso ngqondweni wayo nguDito. Sizongena kwaDito distributor, music distributor, sibone konke. Alright, asivele siqalise singaphosisa amaseko ukuze kungabi kude kakhulu lokhu. Alright, singena khona apha ku-Chrome. Asifika apha ku-Chrome. Sebenzela abantwana, sebenzela abomama, sebenzela abobaba, sebenzela abogogo, sebenzela abomkhulu, asifika apha ku-Chrome sibheka uDito. Uzobhala nje uthi Dito is your distributor. My network is too slow. Ngiyacebisa ngokuthi ngilinde, network yami too slow. Kubalulekile lokhu bathandekayo ukuthi mawe artist, independent artist, you're supposed to learn how you publish your music, how you register music kuma license of music like uCapasso or Risa or Samro. Wonke lama license of music abalulekile bathandekayo. Then ile iphathi yokugcina ile ezokumpampashela umculo wakho. Cabanga ukuthi ngizwa kahle guys. So kunabantu abangazi ngokuthi wenza kanjani mangabe ufaka ingoma yakho. Manje sesingenile siphakathi kuDito ngoba vele mina ngina i-account yakho na kuDito. Ufuna ukushesha bathandekayo kwaDito into ihamba kanje. Masovele sonazo into zakhona ikhona la i-account yami le. Mongena ufuna ukufaka umculo wakho, okay, first of all uzocofa apha music, ufuza apha ku-music. Njengoba ubona kuvelile kanje bathandekayo. Then xa ufuna ukufaka ingoma yakho ke kwi-publisher, njengoba ubone ubhaliwe start release, yeah, then ubese kuthiwa yi-add. So mancane amehlo amangathanda banenkinga. Apha uyakhokha umanage i-subscription. So le distributor ayikakhokhela bathandekayo ningathi nqa. Apha u-add i-artist. This is a brand new distributor. Apha ufaka umculo wakho, start to release your music. Khona apha ubhala i-title yengoma, ubhala i-title yengoma apha. Ngifuna unibonise ukuthi ku-release kanjani ingoma. Let's try to make easy and faster. Ubhala i-title yengoma. Ngiyenzela labantu xa abangazi ukuthi i-distributor ufaka kanjani umculo ngokwakho. First and I'm trying to be quicker. My battery is low. Yes guys, i-page lokuqala xa ufuna ufaka ingoma yakho apha kuleni part ilana u-uploada khona ingoma yakho. Sizoyidlula ke leyo size ku-number 2, cofe ku-number 2. Ku-number 2 ila ugcwalisa khona ama-details wengoma yakho. Uyabona njengoba kuthiwa release details,
igama lengoma, release title, yenza zoom, release title, copywriter, igama lomnikazi we-distributor, that's my name, the original name. I'm an independent artist, ihlobo lomculo, just to fill all the spaces in order. If you have a label, of course, if you have a label, they going to do it for you, but now we don't have a label, we are independent. We just must fill all the forms, ugcwalise yonke indawo. Xa ngabe une-artist ocula nayo, uyal-edda apha as i-feature, ul-edda kule ndawo for ukuthi likwazi ukufumana ama-royalties, then bese uyapressa apha. Mekuyi-remix upressa apha ngezansi, mangayona i-remix upressa lapha phezulu. Okay guys, cabanga ukuthi iyabonakala le. Mangabe sowufaka ingoma yakho, uyi-edda apha ingoma ofuna ukuyipublisha, uyifaka kule ndawo, izobe seyachaza phansi isikhathi sayo ezosihlala, yabo edda up. Noma ngabe akuyona ingoma eyodwa, ungafaka 2 3 4 5 6 into kanjalo apha kule party, then bese upress next. Once press next, ngisho necover naku nala kufaka khona icover yakho, sengicishe ngakhohlwa ngadlula. Uma ufuna ukufaka icover naku la ufaka khona Jesus, la ufaka khona icover nakuya. Kodwa ke manje asikho icover kuwa manje, sesiqedile la ku number 3, ubese ukusoya ku number 3, siklikhe ku number 3 guys, ngiphuthuma isikhathi ne-battery. Ku number 3 ila uchaza khona ukuthi ingoma yakho funeka iphume nini na, but they have some limitation. Awukwazi ukuthi wenze ngendlela othanda ngayo, like okanye ufuna uyikhipha kusasa ingoma, you can't, ukwazi uyikhipha kusasa ingoma, ufune ulinde izinsuku. So kumele usethe i-date apha kule ndawo ebhalwe date, but i-limit yakhona guys ngicabanga ukuthi izobonakala kahle mangabe ngiyisondeze kanje. Bathandekayo maciwa amahle njengobona lezi ndawo ezinamadoti lapha ema-datini, izona ndawo ezishoyo ukuthi lamadoti, lezi date ezinamadoti izona date ongeke ukwazi ukurelease ngazo, which means uqala uhlale for how many days? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 days. Ingoma yakho uyirelease after 10 days by approver for 10 days, then ngoku ibe seya tholakala kuma Play Store ngokusetha kwakho i-date yakho. Sidlulele kephi apha, lezi ndawo noma ungashuzi lutho apha, cause mangabe ukurelease uzoyichuza apha. Mangabe ufuna uyiblock ingoma yakho laphezulu ingaveli kwamanye amazwe, uzobe sosithi yes, shoot khona ufuna ukuthi iblockeke khona bangakwazi ukuyithola. Okay, xa ufuna ingoma zakho uzenza more ma-extra la njengobona optical extra charges, bese uyachargewa extra money ngale msebenzi ukuthi uzoyikhonza nako-UK, nako-USA, nako-Canada, ipublisheke nakhona, because lena less price is not a pro subscription. Ngicabanga ukuthi yabona njengoba nanga namaxabiso apha, but kuwena ngoba sisakhasa sisaqala, there's no need of all of this. With 80 then isibese siyedlula siza apha kuma-store, ama-digital store, le distributor ekupublishela kuwona iwona lana, o-Spotify, o-iTunes, o-Shazam, o-Apple Music, Amazon, Facebook, Instagram, WhatsApp, iRadio, Pandora, Denza, Tidal, TikTok, CapCut, YouTube. Oh, maninzi kakhulu bathandekayo, more than 150, almost 150
ama-stores akhona okwamanje kule distributor. Kuya mhlambe ngokuthi ukhokha malini. Alright, bese sithi number 5. Ku number 5 ila sesiyoreleasa khona ingoma sesiqedile manje sesicomplete sesizolinda ukuthi bayi-check bayihlole bayibone ukuthi akuyona ingoma yomuntu yonke lento inama-license ingoma iqediwe right. Number 1 ingoma yakho vele soyiqalile wayifaka kuzona zonke indawo gcwalisa ama-license ingoma before uze la nolifake kaRisa kaSambo kaKhapaso kuzona zonke lezo ndawo kube sobuya sozoyifaka kwi-publisher. Ngeke uthathe ingoma uzoyipublisha ungaqalanga uyilinke i-license. Uqala uthathe i-MP3 yakho uyilogine kuRisa uyifake kuRisa uyikhiphe kuRisa uyifake kuSambo uyikhiphe kuSambo uyifaka kuwona wonke kuKhapaso ufake ingoma yakho ube sozogcina ngokuzoyifaka kwi-distributor kuze mosoyipublishile apho ingoma yakho i-records zayo zonke zihambe in professional ways kwazi uyifumana yonke imali yakho. Okay bathandekayo, bese ngekho lapho sesiqedile ke la sesiyabalinda for lo 10 days. After 10 days they approve your music wakho bese uyatholakala. Alright, kukhona into engifuna ukuyibhanga apha kulo 11 minutes. Alright, okay, kukhona ongibuze indaba yemali ukuthi withdraw kanjani kule distributor. Guys, ngiyabona le distributor uyapublish umculo, uyapublish music video bese kube ngama royalties lana ubone ukuthi ama royalties wakho hamba kanjani. Analytics yama promotion ufuna ukupromote umusic wakho ngayo e-distributor, just click here and choose your promotion. Ukuthi ufuna ukwenza advertisement, campaign, promo cards, artwork, generator, uyabo kuwena. Siye kwi-publishing sesifikile khona vele nayo into engiyifuna ukunikhombisa yona apha kule part le. Lena i-distributor ikakhokhela abathandekayo njengonibona isho kanjena. I'm sorry ixesha lingishiyile, ngicela siyivale le video kwamanje sibuye senze enye yokuthi mangabe sonemali kule distributor uyithola kanjani imali, uyikhipha kanjani ekhadini lakho. Next video ungayindawo kwi-video elandelayo ngizokwazisa ngokuthi imali yakho ke mesonayo uyifumana kanjani and nikwazise nangokunye okuqondene nayo le distributor okuzokunceda ukuthi ugain more money to earn more. Please don't go far, watch the next video.